Siyabingelela mbukelo khona ekhaya ngiyo le nkomo. Ngiyela Dlamini MTHANDAZI okhuluma ke ePitoli eMpumalanga. Ngithi mbukelo khona ekhaya uNkulunkulu akubusise akhanyise anikeze amandla. Sesibuya kuyokhonza sesibuya esontweni sesibuya kuyokhuleka. Sesibuya kuyokhuluma noNkulunkulu nezithunywa zonke ngoba uNkulunkulu akaboni ukuthi uNkulunkulu uyawenza amandla futhi uyawenza ini nemphumela kumuntu. Mawucela uNkulunkulu uzoyibona imphumela futhi uzoyibona imali zokubaningi zaNkulunkulu. Mbukelo khona ekhaya ngoba into mbukelo khona ekhaya engabonwa inamandla. Ngithi uNkulunkulu akhanyisele nemfahla ini izithunywa. Mina namadlozi ngifuna uphamisa amadlozi mina ngikhoza kuza mbukelo khona ekhaya. Manje konke okuningi angikuchwensi mbukelo khona ekhaya. Ngaba i-keyboard, i-speaker, uza anginankinga. Indlela ekhonza kaShemba anginankinga, but nje lento enginayo egazini lami intaba namanzi. Lento khona izohlambuluka kahle. Mbukelo khona ekhaya. Uma uzongena lapha esithunyweni kunendlela emele ungene ngayo. Isithunywa nobe yikuphi siyehla. Ngawugijima esiguco, mhlawumbe usesifuthweni uyafutha, ungena emanzini, sentabeni uyajula. Noma ukuphi khona isithunywa mbukelo khona ekhaya siyakufikela mbukelo wami okuphi okhona ekhaya. Manje uma ngabe isithunywa sakho mbukelo khona ekhaya ungasilandelele vele uzoba nenkinga. Into zakho eziningi zenzako anokuphumela lutho mbukelo khona ekhaya. Mase sakhuleka sibile zone 1, khayisa amakhandlela kuyimpepho. Awu khala isigubhu mbukelo khona ekhaya. Yonke lethu mbukelo khona ekhaya ingahlangana kule zone 1 owazobani bokhokho omkhulu yasibangasekho kuphi emhlabeni mbukelo khona ekhaya. uNkulunkulu anikhanyisela anibusise aniphamana niphele inhlanhla. Ngikhona sizoba khona lapha eSwazini eNgwane Park kwamanzini mbukelo khona ekhaya. Ngibe ngikhuleka khona sizoba khona nebandla futhi izolihola ngikhuleke ngenalo mbukelo khona ekhaya. Ngithi kini kulabo khona emakhaya esekufunako impilo nempumelelo nenjabulo mbukelo khona ekhaya. Umephi kwena manje sola ukukhona ukusukuma uyokhuleka nomprofeti wakho Dlamini MTHANDAZI mbukelo khona ekhaya. Ake singene kuwo ke manje umkhuleko onamandla mbukelo khona ekhaya. Sakwenza konke baba besikhohle uJesu lapha engakhona lokho uNkulunkulu asithume kona ngeke sifike ndawo. Egameni likaJesu ngongcwele mbukelo khona ekhaya Nkosi amakhosi. Ngiyamkhulekela ngelozi ngicela amandla nempumelo mhlawumbe izithunywa benenhlanhla yonke into ihambe kahle. Nkosi amakhosi okufanele okuhle Nkosi amakhosi muphe kona ukula phansi ungamphima ongcwele into engayona eyakhe futhi naye angathathi ungakona okwakhe. Uma ngabe bebephuye isithunywa masihlambuluke isithunywa. Mangabe bephuye idlozi ahlambuluke idlozi. Mayiphuye isikhwama akabe nesikhwama. Mayiphuye ubunyanga akabe inyanga. Mayiphuye ukufundisa akabe nokufundisa. Mayiphuye uprofeta akaprofeta. Nkosi amakhosi sonke ngongcwele sikhonza wena. Nithi sonke Nkosi amakhosi esiyakubanga senza ngathi nalo ulunge wakhe nolunge wakhe kanti wena Nkosi wethu sonke. Egameni likaJesu mbukelo khona ekhaya mahlambuluke yonke into enhle mephambili kahle njengamanje. Angalahli ithemba akholelwe nokuthi umzimba angakanani njengamanje.